Ababhikishi bebehlose ukuvala imizila emikhulu kulesifundazwe. Umgwaqo uJohn Ross Highway phakathi kweRichards Bay kanye nempangeni bekungu-Albadwa. Abashayeli bamaloli kuthiwa baphoqwe ukuthi bavale imigwaqo ngamaloli ukuze kungahambi lutho. Ababhikishi babese bethatha okhiye bamaloli bahamba. Umshayeli ongathandanga ukudalwa igama lakhe uthe baphazamiseke kakhulu emgwaqeni. Sebemisiwe lapha bathathelwa okhiye. Ngithe mangifika bekuvalekile kuyonke le ndawo lena. Bekuvalekile kukhona amaphoyisa. Kwezinye izindawo esifundazweni ababhikishi bashise izinto bevala umgwaqo base bebaleka. Kube khona nemibiko ethi kukhona izimoto ezilinyaziwe. Kuphazamisekile ukuhamba kwezimoto emgwaqeni omkhulu phakathi komgungundlovu naseThekwini njengoba bekuqhubeka imibhikisho egcine ikapakela ezindaweni eziningi. Izimoto bezishaye ujenge ngaseMarine Hill Toll Plaza. Estatimendeni esithunyelwe nguhulumeni wesifundazwe uxwayise abantu ngalemibhikisho enodlame. Kanti amaphoyisa abephakwe esifundazweni ukuzolekelela kubosho owayengumengameli kuthiwa azoqhubeka ahlale esifundazweni njengoba kuqhubeka nokuphazamiseka ukuthula. Kodwa lento yama trucks nokuvimba umgwaqo siyafuna ukuyenza icala eliserious economic icala lokudlova umnotho wezwe. Ingakho amaphoyisa ezomema ukuthi sisebenze nabohebe kuloludaba sisebenze neNPA ukuze abantu abatholakala benze lento bagwetshwe ngendlela efanele, bagwetshwe ngendlela elingana necala abalenzile. Ikomiti elibhekele ubulungiswa, ubugebengu nokuphepha kuthiwa lizohlangana ukubheka ngalezi nsongo zodlame ezenziwa esifundazweni. Londi Khatebe, SABC News, empangeni.